Sanibonani nonke. Ngithanda ukubingelela ivakashi. Ngithanda ukubongelela ivakashi ikhulu kusukela ku-national provincial kuza ku ngibonke ngibingelela amakhosi wonke, ngibingelela imindeni yonke ethintekile, umndeni wakwaDlamini, umndeni wakwaNgubane, nawo yonke imindeni ekhona ngaphakathi kwethu, abazalwane, wonke umuntu okhona, abalandeli basicela sanibonani, magcokama amahle. Igama lami nginguNokulunga wakwaNvuno wakhona la eMsinga ngaphansi kwenkosi yaseMabomvini eNgulweni. Ngizothunywe lapha unkosikazi kaSiceli ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele, ngathi hayi ngeke mbani namhlanje. Wathi hayi-ke angibhale ngoba angibani useyaphuthuma nje, ubhale sephuthuma ngimxolele. Sithandwa sami, baba kaBahle, madala wami, bebebizana kanjalo. Langishonela baba kaSibahle, uhambile ngempela, angikuboni naba bonkoza kwenu balapha, hayi impela awukho. Ngiyasoba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho, ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle, wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile, wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle, angisena mama mina, angisena baba. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha, wayongibekela isithabathaba sami le, wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani, kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele. Yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa, ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi iphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ukungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhomisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awusicebe wethu. Uthi mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi iginqi sezigcwalise indlu hleke, uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi iginqi kimi, ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami, ungithanda kwakho bengingakungakazi. Mina usangithanda, ngibonga ukungikhulisa ngimncane, sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami. Ulale kahle Dlamini Mdlovu, sibalikhulu noma gaga kaNtsele. Siyabonga. Umntana ubengeke salimali emlenze nje kuthiwe uzohlala uyishela, ubengongenami. uNkulunkulu uvume kanjani? Uvume kanjani? Uthe ubani uzothi uma eqhamuka aqale ahlele? Uthe ubani uzothi uma ngimthethisa angakhombisi njelelo athule nje ukukhombisa inhlonipho ukuthi uyakuzwa lokho kushoyo? Alibe athi yebo ande, asho ngomoya ophansi. Uthe ngizophinda ngisibone phile siyasimile sokuqala nje uma engibona ngaphambi kokuba angibingelele.
uNkulunkulu kanti iqiniso ngempela ukuthi udinga abalungile waqonda umuntu wakhomba eyami indodana imvu yenkosi uSicebisami nogogo wakhe esaziphathela sazikhulisela sona afike uma wakhe athi anti naze nangiphathela kahle umntanami ukhuluphela kazweli ukuthi angikho eduze kwakhe ngiyabonga ukulunga kukaSicebo kusisize ngani uma kusisize ubuhlungu obungaka kusize ngani kusho ukuthi yikho ukulunga kwakho Sicebisami okube imbangela yokusheshsha isiphuco wena kangaka angazi ukuthi le nkemenkeme yodumo lwengozi esiphulu engeqiwa intwala iyovaleka uma kunini nje kodwa nje ke ngithi sekwenzekile mfana wami usulapho usukhona usuluhambe waluqeda olakho ibanga uNkulunkulu akabe nawe nangalesi sikhathi aphinde asithobe amanxeba sendini athobe umakoti nezingane zakho nezingane zakwenu sibakhulu nezihlobo nabangani isitsha esihle asidleyi ubungeke usifanele chwane lenyaza ngoma ubungeke usifanele mdineka phumula ke sibakhulu phumula nomagaga kaNtsele phumula jazi lezibizo elilengemiza lelebaleni kwa Mvemvane siyabonga uma ngibonga kakhulu kumfowabo le ncwadi le ayifunda iphuma ku-anti bekucela ukuthi siyifunde thina sacela nathi ukuthi cha sofisa ukuthi kube ilunga lomndeni elifundayo ukuhlabela phambili mhlambe singakahlabeli phambili nohlelo ngicela ukuthi sibonge futhi abanye asebebonakele befika lapha phambi kwethu kodwa ke ngiqale ngalaba balezi imoto iFortuna engale ngemuva number plate uDM u20BJZN ayiphuthume emhlophe isivimbe indlela amaphoyisa acela ukuthi uphuthume umnikazi wayo esibili iFortuna futhi emhlophe yona uMF44DL GP ngicela niphuthume nenze kanjalo asibonge kakhulu amathole funerals ngiyacabanga ukuthi mphakathi neNingizimu Afrika yonke nibuka lo mngcwabo ukuleli zinga elikulona kungenxa yamathole funerals siyabonga babunani siyabonga kakhulu ngiphinde ngi-acknowledge laba bantu osomabhizinisi abakhona ngiqale ngobaba wakhona lapha eMsinga oyilunga futhi lalapha kwaZulu Natal kwishamthetho umnomzane ke uSibanga Mabaso siyabonga baba siyakubona siyazi ukuthi mase lapha eMsinga sisendaweni sibonge futhi nakumnomzane ungubane uBoni Mbovu siyakubona ufika sibonile nelunga umholi weEFF umnomzane ke uMongezi Thwala siyakubingelela nawe baba siyabonga futhi kakhulu baningi ke abanye so lesiqhubeka sibaveza sibonga kakhulu kodwa akufanele sikiyeke ukubonga kakhulu ubaba uNala weMathole kusukela izolo liqalile leli viki cishe ukuthi nibonile nasenkundleni zokuxhumana